Into enhle ngale channel Ndofaya Soweto TV ukuthi ubuqhawe lami siyabukhuluma ngesikhathi sabo, kodwa uma sesikhuluma ilanguage yamaskandi siphinde sikhumbule ukuthi lento ayikho ngami, ingabantu engisuke ngibenzela wona umsebenzi. Sanibona, sanibingelela nonke, sinamukela kwi-channel la siphethe uMthandeni Gcoma Lihle. Gcokoma Elisha, Indlaba Eyiphika kaMashandu, Mthandeni SK ayamemezela-ke kusemthethweni ukuthi uzobe ekhona naye kwi-Durban Music Fest engeyi-3 May laphana eThekwini, Moses Mabhida Stadium. Naye uzobe eyingxenye-ke yaleyo concert or leyo festival ezobe inkulu kakhulu laphana eThekwini. Abantu bazobe bekhona labo oSjava, oMawo, oGatsheni, J Blix, Dlala Mshunqisi, God Max Tencane, Sithenki Mzukulu, DJ Bongs nabanye abaningi abayinqwaba. Kuzobe kuhoste obani bani oSomizi, Sweet Guluva no-Ashley. So zinjalo-ke indaba. I-summary-ke le eyenziwe yile post. Right, awusingene la. SK ke lo Mthandeni SK, ingoma yakhe angibanazi yaphuma ngeyi-27 kaSeptember last year 2024. Njengamanje isanda kudlula ku-15 million, 15 million point 5. Kusho ukuthi-ke isina 15 million 522,896 and counting, isaqhubeka isenza yona-ke imilando-ke. Iyothi ifika ku-27 September kulo nyaka iyobe isinangaki asazi, shuthi iyoshaya u-30 million, siyabona leso sikhathi leso. Right, umlando lokho oqhubeka kanjalo kuMthando SK, nakuma-charts laphana lokho enze kahle-ke kumaculo adlala kahle kakhulu online. U-music video lo lokho waphuma nje ngayi-7 kaDisemba last year 2024, usuku 9.9 million, shoda nje kancane nje uthi 10 million, and bazowuphusha abantu ngesivinini le yabo obuka ngakhona nama-likes laphana amaningi futhi. Iyasebenza le nsizwa, iyimisele emsebenzini wayo, siyibonge kakhulu insizwa kwaManqele. Bese kuba uSikweletu okhiphe i-EP yakhe nge-11 kaFebruary 2025, ingoma yakhe ithi Into Enhle, isize yalishaya-ke imiliyoni. Sifuna ukumhalisela simbongele ukuthi siyabonga insizwa yakithi ngokuthi usebenza kahle kakhulu, nakhu uzolishaya nemiliyoni, nezinye iy'ngoma ayisondele zenze kahle. Le iyona-ke eyilidayo iy'ngoma zikaSikweletu, abantu baqhubeka be-stream-e. Le ngoma-ke udla ngayo imihlanganiso phamba khona uma eyiphefoma, inkundla iyachwaza, iy'hlwele ziyajabula, abantu basuke beyilambele beyidinga ukuyizwa futhi. Lapha-ke uLimit Nala ethi uvuma kanjani, ingoma yakho ikhiphe ngeyi-21 May 2025, just before nje kuyiwe Carnival City, just before kube ne-Mother of All Maskandi Festival lapho afika hlabela khona nge-Quantum lakwa-Toyota. Sibonge kakhulu kule nsizwa ukuthi-ke iwu-number 1 lapha kuma-trending music laphana ku-YouTube. Siyayibona ukuthi iza kahle kakhulu ingoma yakhe, isishaye 1,687,782 wayinombolo-ke lapho-ke. Ingoma yakhe-ke iyashesha, kuyothi kushaya iyi-21 April asazi bese ikuphi uba igijima kangaka. Siphinde siyihalisele insizwa, siyabonga ukuthi kunezinto ezenzeka kanje kumaskandi, igama lamaskandi. La uMzukulu Ijuba featuring Mshengu waseHlalankosi, ingoma yakhe wayikhipha ngo-2023 kaDisemba 7. So ingoma yakhe isithe ukuba ndadlana since naye sekhiphe enye i-albhamu-ke last year nyakenye ngoDisemba, boma 15 or 16 ekhiphe khona i-albhamu yakhe. La le ngoma yakhe-ke yiyo le kade ehamba ewina ngayo, ehlabana ngayo kuyona yonke imicimbi. Ingoma yakhe isihambe kakhulu, sekusela kancane nje ishaya laphana u-9 million, njengamanje ihleli ku-8 million 803 726 ama-views laphana ku-YouTube. So solokhu siyibheka-ke nezintsha-ke zakhe-ke ezinye-ke senza kahle, kodwa sithe asibheke le ngoba lokhu iqhubeke yenze kahle. La uSmiramira uSminoff, i-Rush Hour-ke le, ingoma yakhe-ke ibihleli laphana ku-2.8 isikhashana nje sidanyana, kodwa-ke siphushile yadlula ku-3 million, yaze yafika ku-3 million 160,949. So ngesikhathi senza le video ibisahleli lapho-ke le ngoma, kodwa-ke uzothi niyibona-ke ividiyo iyobe isingaphezulu kwalama-views. Nayo le ngoma ephuma ngeyi-7 November 2024 kanye noFalabo. Lapha-ke umshini wemali, thi ngcono siyeke featuring Mshengu waseNhlalankosi, ingoma yakhe yaphuma ngeyi-8 zikaSeptember 2024. Insizwa-ke le engenazo iy'ngoma Ake bokuyinhlahla ingoma zakhe ifikile ku-15, hhayi kuyilakhi, kodwa imilando ayiqophayo laphana ku-Spotify naku-YouTube, kodwa uMandla lapha ku-Spotify ingoma zakhe aziziningi kakhulu. Monthly listeners wenza kahle kakhulu, ingoma zakhe nje zihamba kahle, ngeke uze unothise nanokuthi ukhona laphana if awumsesha awumazi, but yena wenza kahle kakhulu laphana online. Ungomunye wabantu abanama-monthly listeners ahamba kahle isikhathi eside futhi, and uyongena kuma-charts, kuma-top 50 charts umthola khona. So ingoma yakhe laphana ku-YouTube isihlale ku-6,459,583 ama-views laphana ku-YouTube. Simbona khona insizwa-ke umshini wemali. Awu, Mafikizolo madoda, ingoma yakhe-ke le ayikhipha last year 31 zika-May 2024, isele nje almost inyanga or inyanga nje phelele ukuthi kuhlangane i-12 months already. Ingoma yakhe isihlanganise u-10 million 154,393 ama-views laphana ku-YouTube. Ingoma yakhe lo mfo le yamfaka kakhulu kubantu, yaphula imilando eminingi, yaze yamupha ne-double platinum as a single laphana kwa-RiSA. Sibonga kakhulu ukubona izinto ezinhle kanje, ama-10 million sekuzoba nje ithemu lethu elisha kwamaskandi nje. I-benchmark sekuzoba i-10 million, sho ukuthi uma ungahlanganisa u-10 million kumaskandi ngeke besakuthatha serious, because labo 10 sebebaningi phela, sebebangaka, hayi sebebaningi ngo-10 million. Thandeni bashaye kabili, kube uGatsheni, kube wuye uMafikizolo, bayeza-ke nabanye nabanye-ke. Hey bakithi, sesizoqala nge-10 million manje, niyayibona-ke ukuthi indaba ye-streaming ihamba kahle kanjani. Sibonga kakhulu. Hey lapha, hey Navigator Gcwensa lapho kuyicala yini. So i-album yakhe ayikhiphe ngeyi-14 ka-February 2025, bekuyi-Valentine, bathi usuku lwey'thandani-ke, angikwazi-ke lokho, ngizobesho njalo. Ingoma yakhe isihlanganise i-million, 1 million ama-views lapha ehamba khona uMjolisi. Ziningi iy'ngoma ey'khona kule album, abantu bayi-check-e, nezinye iy'ngoma ey'right kakhulu laphana y'khona, kodwa yile ehamba phambili eyakhe uNavigator Gcwensa. Siyibonga kakhulu insizwa ukuthi i-achieve leyo nto leyo, ayiphushe ingoma yakhe-ke ifike nako-2, nako-3, nako-4. Iyona ndlela-ke abafowethu abasiphilisa ngayo le micimbi. Uma ngabakhokheli lapha akube khona-ke lapho abakucoshayo bakithi, sibonge. Shuthi-ke uye-ke okokugcina-ke bekuyilokho-ke besifuna ukukuveza, sikhulume ngakho. Sibonge ithuba, sesiyokhuluma ngokuzayo-ke, sesizoveza-ke ezinye-ke iy'nkulumo ey'khona ey'thinta umaskandi, ama-achievement, ukuthi ba-stream-a kanjani online. Ukwenza amavidiyo-ke aka-Spotify kuyi-challenge nyana, because kuzomele u-minimize iy'thombe, it takes a lot of time. So YouTube is easier ukuthi wenze nje i-post khona, wenze ividiyo, because isithombe sakhona sithe kwasikhudlwa kancane. Ngibonga kakhulu ithuba eningiphe lona, sophinde sikhulume ngokuzayo. Nisala kahle.